Next customer, please. Teller 4. Siyathokoza emakhosini. Thokozani ngane yami. Yebo makhosi, ngiyaphila kodwa. Hayi-ke sikhona nje ngane yami. Yebo. Ngizocela ukuthi sisheshe sikhanyise ngoba phela baningi nabantu abamile ngaphandle abasadinga usizo. Umnikelo kagogo. Yebo. Thokoza ngane yami. Thokoza makhosi. Yebo. Hayi asibe sisawakhanyisa amakhandlela abasuke sesiwakhanyisile vele ekuseni sikhanyisela abafikayo ngoba siyaseyiva ngoba nayi ne-load shedding isiyenze abiza kakhulu amakhandlela ukuthi singabe siwakhanyisa. Liya-understand-ke idlozi, haleluya. Amen gogo. Thokoza. Thokoza. Thokozani ngane. Thokoza makhosi. Vumani bo. Siyavuma. Bese yafika umuntu omdala kumina ngane yami athi wena ngathi uze ngesimo somjolo, engazi ukuthi umjolo uyakunyisa. Thokoza ngane yami. Hayi khona umakhosi ngathi ube nawo ukuphambuka kwamina nje into engiyizela icize kakhulu. Kodwa ke asingabe sasimosha isikhathi. Gogo, nginodaba la. Yazi nginenkinga yesilwane esihlezi singivakashela lapha ebusuku. Angithi phela isilwane siyiyo lento engiyishoyo ukuthi ngathi unenkinga ngoba usithunyeliwe lesilwane kuzofanele ngikukhiphe sona ngoba usithunyelwe umuntu obanga naye indoda. Hayi lutho gogo, angibangi indoda mina. Inkinga yami nalesilwane angifuni nanokusikhipha gogo. Yebo, ngizwe kahle. Angifuni ukusikhipha, ngifuna ukuthi sibe hesami. Esakho? Ngifuna sihlale, ngifuna ukusibamba kahle kahle, ngifuna idliso lesilwane. Idliso? Ufuna isilwane siye komunye umuntu mhlawumbe? Cha, ngifuna nje kube hesami ngedwa. Hayi, ngiyaqala ukuyizwa lemhlolo. Yabo wena gogo, uma ngikulandisa kahle, lesilwane lesi sinawo ukuthi njalo ebusuku sibe nokungivakashela. Manje ngiyabona ukuthi hey, iy'mangaliso esizenza lapha ekamereni ebusuku zinzima kakhulu. Into engingakaze ngize ngizwe before empilweni yami nje izibe yonke. Ngimdala ngimngaka. Manje ngiyabona njalo uma sinokuhamba, ngoba sihlale sifike siphinde sihambe. Njalo uma sinokuhamba, eyi singishiya nginomzwa ngedwa, ngibe naleso sikhwele futhi ukuthi engabe siyephi. So wena Yabona? So manje mina gogo ngithi mina ngifuna ukusibethela kumina lesilwane, ngifuna kube esami. Uyasithanda, usothandweni nalesilwane? Yebo impela, ngifuna idliso lalesilwane. Ufuna ukudlisa lesilwane kube esakho? Yebo gogo. Kanti senza ziphi imanga lesilwane? Hey we gogo, siguqula siguqule sikubhekisele awazi. Sinayo kodwa ifoni number kungimina engizoyizwela lento oyishoyo yesilwane. Yabona-ke, iyona-ke lento engisho ukuthi ngifuna kube yesami ngedwa. Njengoba amadoda esaba noshukela kangaka nje, isilwane siyaguqulana. Ngiyakutshela gogo. Mengase nje nawe uyitholele esakho, angisho ukuthi thola lesi esami, esakho nje wedwa ungezwa. Hayi imhlola-ke, ngihlale ngithi ngikuzwile. Manje gogo ungakwazi ukuthi ungisize ngale nkinga le? Awufuni ukudlisa indoda, ufuna ukudlisa isilwane kube esakho wedwa. Yebo. Hayi sengiyadideka-ke mina ukuthi kanti ngempela. Hayi. Uthi ngizwa kahle kodwa ngemadle bami. Hayi gogo awudidekanga. Ungizwa kahle impela. Hayi. Ngane yami akungishiyi. Ngisale ngiyicabanga le ndaba ngiqala nqa. Yabona nje kuyo yonke i-research engayenza ngokwenza lo mkhakha engingene kuwona. Angikaze ke ngizwe le. Mina ngangigugulisha ukuthi isilwane sikhishwa kanjani. Sisizofanele ngingene ke omakhosi laba esifunda kubona ko-Facebook. Ngibuza ukuthi umuntu uma efuna ukuthi isilwane kube sakhe singabe sisahamba wenze njani? Hayi kanti ugogo ubuya googlishe futhi. Hayi ngididekile ke lapho ngane yami bengaqondile ukusho, angisho njalo. Ngisho ukuthi mhlawumbe uma ungabuya noma isemva kwesonto kungenzeka ngibe senginayo impendulo yalento oyifunayo. Oh okay, kodwa ke since ke sekukhona le mali enginike yona mase ngibuya emva kwesonto ngoba sengigcwalisela phezulu kwayo ngoba phela ngeke ngiyishiyele imahhala la. Cha akona mahhala phela le bekuyokukhanyisa amakhandlela. La makhandlela owakhanyisele wonke ama-customer ekuseni gogo. Hayi awungiphumele ngane yami, awungiphumele. Hayi. Awungiphumele. Thokoza makhosi. Hawu. Usho ukuthi iy'lwane bajabulisa baze babe nanomona ngazo. Njengoba abantu behlale bezokhala ngamadoda nje ukuthi awabajabulisi, sebeze bakhalele ey'lwaneni. Hayi. Lafe lihle kakhulu. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.